Angikubingelele ngomukele igama Pastor Winingi. Today I want to shoot straight nje inkinga abantu abaningi ababhekene nayo inkinga yokuzenza umaqondana ngabantu abangaqondene nabo. Kungenzeka nawe unenkinga yokuzenza umaqondana nomuntu ongaqondene nawe. Maybe kungenzeka right now you keep trying to make your relationship work that is clearly not meant to work. Perhaps right now you are forcing someone to care about you. Perhaps you try to keep or to force someone to be loyal to you. And I want to tell you, you can't force someone to be a person that you need them to be. Yabo? Kunabanye abantu mhlawumbe noma kunomuntu nje manje omthanda kakhulu ukuthola ukuthi leyo muntu loyo you are best without, but ngenxa ukuthi awazi you keep on running after that person. Yabona okuyinto embi kakhulu. Kumele wazi ukuthi kunezinto that are meant to happen but that are not meant to be. Sikulungile zenzeke kodwa zidalele ukuthi ke zihlale zikanjalo. So kunabanye abantu abazoza empilweni yakho kodwa futhi abangeke bahlale permanently. Abanye they will come and go. Yamukela lokho. Don't lose yourself ngokulokhu uzama mhlawumbe uzenza umaqondana nabantu ongaqondene nabo. Don't lose yourself lokhu uzama ukulungisa izinto ezidala ukuthi zihlale nje ziphukile zinjalo. Futhi ungalokuthi ube committed kumuntu who is not committed to you and you never settle down nomuntu who is not willing to settle down. Ikakhulukazi angekho willing to settle down nawe. Yabo? Because lento le most of the time sizama ukuthi abantu ngoba sabathanda lokho siyabalandela lokho sizama ukuzenza ngcono kubo bona ababoni yonke into aba-appreciate futhi angeke kuze bashintshe if lo muntu la kayimisele ngawe no matter ukuthi uphusha kanjani ukuthi leyo relationship isebenze no matter how hard you try ukuthi umkhombise ukuthi lo muntu umthanda kangakanani noma uzibizana kangakanani. So ungazami ukuzenza umaqondana nomuntu ongaqondene nawe. Uma umbona ukuthi akaqondene nawe umyeke nawe. Baningi abantu abarayid ngaphandle abaqondene nawe uthi umuntu udibana nawe ubona lo muntu lo niqondene umaqondana wakho yonke into yakho iyaflow nje mnandi. Lento le yona ke relationship udinga ukuya kuyo. Hayi relationship ozoku usokole kuwena phezulu ulungisana namaphutha angadaliwe nawe wena. Yabo? Ngiyabonga ukuthi usinike isikhathi ubukela. Ungakhohlwa ukusubscribe kodwa asixoxe kule ndaba lapha na comment box. Any suggestion, any comment, any question uyamukelekile ukuthi ungayiphakamisa uyibuze. Ngiyabonga.